Siyabonga kakhulu bathandekayo kuba inkosi Silonde kufike lelo suku. Amen. Sibonge kakhulu nakulabo abasixhumelile imbhobho. Bese ngisaba ngithi awu nayi inqabuvela. Haleluya. Ekseni bathandekayo angisho ukuthi ngimlapha ngaphambi kweni ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe izono zami izixolelo. Shila izolo ngathi angizimelele ngokuba umfundisi angibhalansile ngokushumayela. Ukushumayela kona ungenza ngiqhubeke lapha evangelini kodwa ukusindiswa. Haleluya. Ngahlangana noJesu ngeilanga ebusheni bami. Anginamahloni makuthiwa ngime phambi kwabantu abasha ngikhulume ngoNkulunkulu. Ngiyamazi uNkulunkulu emsindisa umuntu omusha emhlukanisa nezinto. Ngoba ivangeli likaNkulunkulu liyamhlukanisa umuntu nezinto. Kanti ingxaki esibhekene nayo namhlanje abantu bamamukela uJesu kodwa abahlukani nezinto. Into nje ehlisa kakhulu izinga lokukhonza emabandleni abantu bathatha uJesu kodwa abafuni maye basindisa. Haleluya. Bamamukela abantu uJesu kodwa maye seqalile basindisa abayifuni leyo nto ngoba uJesu usindisa ngezwi. Haleluya. Noma wamamukela ngechorus kodwa maye sekusindisa uzokusindisa ngezwi. Noma wamamukela ngoba uhawukela uthando labazalwane wadliwa yilo uthando kodwa mawusufikile kuye wakubiza ngothando labazalwane wabizwa ngechorus udlula ngendlela kwahlatshelwa ingoma wathinteka wangena phakathi wathi ngiyamamukela uJesu kodwa mawusula ngaphakathi into ezokhanda ube umzalwane yizwi. Haleluya. Kule nkonzo yabantu abasha ngithanda ekseni nje umoya engcwele ubekile kimi ukuba sike sibuke ingqinamba ehlupha abantu abasha. Mina ngiyakholela ukuthi abantu abasha banoNkulunkulu abanayo uSathane. Noba bangawa badla izono bakhulelwe bezala izingane kodwa abanawo uSathane bamukela uJesu. Ikhonto efanele ilungiswe amabhawudo kufanele aqiniswe. Haleluya. So ekseni ngishila izolo ngathi iziphiwo zikamoya zikhona la ibandleni zinhle ibandla lakithi lihlomile ngeziphiwo zikamoya akekho umuntu ongashumayeli la bonke abantu bayashumayela mawungamnikeza ipulpit lana kunuka insizi la ipulpit kodwa manje khona into okufanele ilungiswe yonakele eyenza ukuthi izinga lokukhonza lehle ngoba lento manje idala ukuba nathi sibe namahloni manje ukuma sishumela iqiniso. Lento izozala isizukulwane esibi esingakwazi ukukhuluma iBhayibheli simele iqiniso isizukulwane esithatha izinto ngokuthi sesiya understand sizenza abantu aba understand kakhulu abanemqondo elulekile kanti sidakhela uNkulunkulu. Ngishila izolo ngathi ezinye zezinto esingayinaki esingakhuluma futhi ngazo esisolanayo masikhuluma ngazo sisolane kuthiwa isholane leyo nto ungayikhuluma iyeke lezo zinto uma singayinaki zizokwanda zize zidlule lezi esiyinakile. And uma ziyazanda lezinto zaba ngaphezulu kwalezi esiyinakile izinga lokukhonza lizokwehla standard sikamoya sizokwehla ebandleni. Abantu abasha ibona abantu abanomthelela wokuphakamisa ibandla nokulibulala futhi. Njoba uNkulunkulu ethemba abantu abasha ukubuyisela ibandla endaweni yalo kanjalo noSathane uthemba abantu abasha ukuthi sisuse endaweni yalo. Manje kumele sivale la sigcike. Haleluya. Angayi kude angifunde eBhayibhelini. Funda incwadi yabaseEfesu chapter 4 ufunda uverse 23. Ikerubi neserafine simana zimeme za Zithu ngcwele zithu ungcwele ngcwele Jehova ikerubine nesera
Siyasimana, siyamemeza, sithungcwele, uyingcwele uJehova. Funda verse 22, 23, 24. Yeah. Funda pinto 23. Asingabe sisafunda manje, asilalele nje kuphela lona ofundayo. Funda 23. 22 ngokwenze njani? 24 nenze njani? 22 24 24. Baba, izwi lakho leli liyaphila, sincede ngale kuseni egameni likaJesu, amen. Ningixolele manje ngabusiseki, angiqondile ukubusisa abantu ngalento. Ngoba njengoba ngimi lapha ngimphekwe ebhokisi, nginecala okufana ngilithethe mangifika nami le ekhaya. Manje ezinye zezinto bekufanele ngabe zikhulunyiwe lapha kuma local, kodwa manje sekufanele siyikhulume nala convention. Ngoba imosi futhi abantu abantu abangaqhamuki kuma local, abantu abahamba iconvention. Okanti uNkulunkulu uyabafuna. Abanye abantu abaningi ababuthakathaka thina siba rejectile siyabalahla. Ekanti uNkulunkulu uyabafuna. Ngifuna nawe osunqunywe kaningi ebandleni lakho namhlanje vuka uqinisa kanjani. Haleluya. Noma ngabe urejectiwe, wathathwa walahlwa ngaphandle, kwathiwa uwanjalo, basabe bakunquma intambo manje, bakunquma udili kajela, basakhulula, sebakunquma ilimentiti into ongasazi ngakuthi namhlanje ilanga lokuthi uphile namhlanje. Haleluya. Ngoba nathi bazalwane isikhathi esiningi uzwa kuthiwa abantu abasha bathanda uSathane, bekumele sibuke ukuthi yini yenza abantu abasha bethi benoJesu enhlizweni kodwa bedla izono ngomzimba. Lento ibizokwenza ube nenhlungu ufuna ukubasiza, ungamnquma umuntu omusha ungakazi umadvise, usabe nokuvela la inquwa khona, la kuyonqunywa khona abantu abasha, usabe ngoba uyazi ukuthi angizange ngenza lutho. Ngoba manje uJesu uthembela abantu, uJesu ubiza labantu, ubabiza bebuthakathaka benje, ubabiza bezehluleke benje, uyabafuna la. Umi ngaphakathi ubiza abantu, thina sivala amagate, sithi abantu ngaphandle bangcolisa isonto, ngoba into esifunayo ukuthi Assemblies of God idume ngokuthi clean. Oh hallelujah. Bekumele ukuthi masithi abantu abasha ababengcwele sibatshele ukuthi babengcwele kanjani, yini ezobenza babengcwele. Ungatshela umuntu into ungamtshela ukuthi kanjani. Yabona enye insizwe yayidlala abafowabo ifuna intombi, bele bethi hayi mfowethu hamba uqinisa amazwi. Bengasho ukuthi kanjani. Ethi hayi yangehlula, bethi hamba uqinisa amazwi. Yabona into ekutshela into ungazi ukuthi uzoyenze njani. Mayifika entombini ngempela efike seswenkile efake ikhimpuleni icwabezele efike ethi hawu ethi intombi ngiyakuthanda ngamazwi aqinile. Uyabona ukuthi mawutshela umuntu into ungasho ukuthi ayenze kanjani, wenza noma yini ayicabanga. Mayebuya intombi ifeyisini imhleka, afika ethi ngani yangihleka nje ifeyisini. Bethi cha mfethu wohluphayo, kufanele ukuthi wena mfethu wathothanisa amagama, wathothanisa. Naye akabuza ukuthi kanjani, avela shone kuyo. Mayefika ngiyakuthanda uyawathotha kayinika ngishishansi. Ihleke izibize ngishabangani bayo intombi ithi anoke ngizolalela, anoke ngizola. Bathi abafowabo wobhedayo ofunda ukulalisa ulimi, okhuluma ukulalisa ulimi, bengamtshela ukuthi ulilalisa kanjani. Ehambe ngempela vele akabuza kanjani vele entombi ngiyakuthanda. Hallelujah. Manje namhlanje kuseni
abantwana basezulwini kumele ke siqondane neproblem ngoba lithi iBhayibheli nenzwe bashe emoyeni wengqondo. Ibiology ithi kukhona ingqondo kodwa iBhayibheli iyadlula lithi there is also the spirit of mind. Ayikho incwadi ongayithola euniversity engakutshela ngemfihlakalo yomoya wengqondo. Umuntu uhlukene kabili, umuntu lo ngaphandle enyama bese abakhona umuntu ongaphakathi lo umoya ongabonakala. Ne-office aphethe kulo libonakala. Kodwa lo ngaphandle uyabonakala, ne-office aphethe kulo uyabonakala. Ungalithinta no doubt balihlinza kodwa lo ngaphakathi ngeke ulibone. Hallelujah. So ingakho nje manje uma umuntu ezoba umzalwane, abantu abasha mabezokhuphula izinga lokukhonza lebandleni kumele kuqondanwe ngqo noshefu la uhleli khona. Abantu bakhokhela ingane zabo imali bezisenkonzweni ziyavuma nazazali kodwa mayibuye enkonzweni ziyobanjwa umjolo. Yini ngoba sithanda uSathane na? Yazimfuna uSathane. Yobona bejola nje hayi ukuthi bayathanda, bathanda uSathane, bathanda uJesu. Kukhona into ehleli phezu kwabo, khona itshe libacindezele nathi asilinaki. Bekumele siqale phansi thina esishumelayo ke siyovimbezela ngezwe emabandleni. Hallelujah. Manje umuntu ulawulwa lapha engqondweni. Umoya wengqondo ila njoba kuthiwa nikhumule umuntu omdala. Umuntu omdala ukhandwe yinkanuko zenyama. Nembatha umuntu omusha okhandwa yizwi. Yizwi elibumba umuntu omusha la ngaphakathi. Yabo noma usiniswethendeni ujabula ukhala insimbi mazingasakhali into ezobumba uKristu la ngaphakathi akona amakhorus asethendeni azokwenza uqhubeke endleleni. Hayi ukuthi solo sikushayela ikeyboard zonke insuku ngoba abanye nje la engqondweni baba nje ukuthi ayikho ikeyboard namanje umoya uphansi. Hayi ngoba uphansi umoya ubanjiwe la. So manje njoba sihleli nje sino spirit of mind lapha ku spirit of mind la ku register khona lonke kakade iwena lilapha ku spirit of mind. Ngisho izona uzidla zilapha ku spirit of mind. Yonke into ngisho izona eziwukhondolo lozalo zilapha ku spirit of mind. Njobona ingane mayizalo izalifunza uyise isela njengoyise noyise isela njengoyise mkhulu bazalwa nakho ku register lapha kumoya wengqondo akuphumi ngendlela noma ungathulula akuphumi. Manje uJesu into ayenzayo mawusindiswa ukuthethelela izona ayithatha iphonsola ndlela okhohla abese shiyela kuwe kuba kube wena okhahlela ibackground yakho nezinto akade usuzejwayele ohlale kuthi iminyaka umsebenzi wakho loyo. Yabo njengoba ungalifundi nje iBhayibheli ulibeka nje awusisi bangichaza ngoba balifaka lezi ikhwama zabo abalingisayo. Mayibuye enkonzweni afika ligaxa lapha eligaxa nje liwuke. Ngesonto elizayo akabheki phakathi uthi likhona uthatha by faith ngoba into engathinto uyathatha nje yagaxa ehambe enkonzweni lophuma phakathi vele. Uyabona noma ngabe ngoba kuyingozi ukuthi ekhwayeni uhamba phambili uyalide ekhwayeni kodwa ngokwezwi usemva. Ingozi ukuthi ugcwele amandla kaMoya Ingcwele kodwa ugcwele amandla ezwi. Ngoba amandla kaMoya Ingcwele ayakusebenzisa endlini kaNkulunkulu kodwa amandla ezwi akubamba ukuthi ungoni. Amandla ezwi abamba inyawo zingayi endaweni yakona. So yikho uDavid ethi ngithembiswe into ezongenza ngihlukane nabafazi babantu ngizolonda izwi manje ukuze ngingone. Hallelujah. Manje lenkinga ela ngoba la kunenkomishi kunamaglasi la ahlala ngisho umjolo wakade ujola uhlala la noma usumamukela uJesu engene enhlizweni kodwa asala la ikhokho zomjolo ezifuna wena ukuthi uyicline manje ngezwi. And masosindiswa njengoba lithi iBhayibheli nje nikhumule umuntu omdala, put on your new self and put off your old self. Uma uthi put on kukhona enye into ethi put off. Ngoba masosindiswa awukwazi ukutshela umjolo uthi sesengiyakholwa umjolo phuma ngeke awuphumi kanjalo.
Inyama iyingozi, inyama umthakathi oseduze. Njengoba usindisiwe nje uthi uPaul ngiyamthanda uJesu ngomoya nangaphakathi kodwa enyameni yami ngithola ukuthi akukho kuhle ezithweni zenyama. Inyama yakho ayikholwa, uhamba nomthakathi osebaleni okubona noma ulele noma ungazilanga noma umoya uphansi. Inyama ikugadile, into ezoyisa abantu esikhogwena kuyena uSathane inyama yakho. Haleluya. Phela uJesu lithi iBhayibheli wehla wamnqoba uSathane wamnyathela ikhanda wamephuca ngishikhiye zokufa neHades. Akasenamandla uSathane. Mawuganga udla izona ugangiswa uSathane, ugangiswa inyama yakho. So musudila noSathane, dila nenyama yakho. Ubopha uSathane, ngiyambopha uSathane, ngiyamqoba, ngimenza izitoko, ngimfaka kwalasha, uyajola futhi kusasa. Uxhunywe ubani manje lo Sathane wamqoba? Haleluya. La kumoya wengqondo ngisho ngabe wawuyisela weba, la kumoya kuregister ubusela bakho nokweba namaqhingo okweba namasu okushela namaqhingo oqoma akhona la. Uma ungakwenzi lokho uyahlala lenkonzo lemukela uJesu ube mnandi bomzalo omhle ojabulisa uthumekayo, kodwa lezi zinto masingaphumile ziyovuka ngelinye ilanga. Ziyaqubuka mntanami, ziqubuka sekumnandi. Sewethenjiwe nasenkonzweni sewuprofeta, sewushumayela zivuke. Dila nempilo yakho ebusheni bakho. Isikhathi esihle lesebusheni bakho kuba udile nempilo yakho. Wazi ukuthi njengoba ngiphila nje ebudaleni mama kuzoqala enye impilo, ngizophuma nalempilo ngiyoyiphila ebudaleni. Makathi uyishalambombo lomuntu omusha uyisikhashekeshe noma usumdala uzophuma ngoyisikashekeshe oyishalambombo onamanga. Ngoba amanga wasuswa ngala, ngoba umsebenzi wakho ukwasha amagasi la ugeza inkomishi lezi. uJesu mamukela ugcwala inhliziyo, iproblem yakho la enkomishini umjola uphumile. Nobusela awuphumanga. Nolaka noma usushadile uthuka umfazi umbiza ngenja. Inkingi la inhlamba ayigezwanga. Uyisibusisa impela kodwa inhlamba ayisulwanga la. Uyadelela uhlaza ngisho ebandleni unesiphiwo esikhulu uhlaza, abantu bayabe sakulale nje uthini ngoba unekhanda elihlaza. Awenziwa uJesu ukuthi ubelihlaza. Into la uJesu perfect usenhlizweni, wamamukela kahle nezono wakuthethelela kahle. Iproblem uwe awulisebenza usindiso lwakho. Uma sizonyusa izinga lokukhonza lebandleni kumele siwayeke amakhora sakuwona azonyusa izinga. Amaculo siwacula yekona azokhuphula izinga lokukhonza. Kodwa impilo esiphila kumele kukhuphuke izinga lethu before senyusa izinga lokukhonza. Once izinga lokukholwa kwethu lenyuka, nezinga lokukholwa liyenyuka nalo. Yabona nje ungalokho uthi manje uSathane manje ngasuka ngashawa intombazane ngayishaya ngempama, yasuke ngifica kabi ngingazilile, sengikade ngagcina ukuzila ngifica kabi ngayishaya ngempama. Hayi ayikho lento. Dila uthi uPaul la ezithweni zami zomzimba kukhona umthetho wesono. Ezithweni zakho zomzimba uPaul wakhuluma imfihlakalo, wahlambuluka ekhuluma iqiniso umpostoli. Abaningi abafuna ukukhuluma iqiniso, efika nje namnika kanye nathi akashumayele usephika ukuthi khona into ezingalungile kuye. Usephika akasafuna mawusemusha useshansini ukuthi ulungise into ezingalunganga, udile nezono zakho msuyishaya ngathi uyazi ungazi. Relaxa ngoba uzohlupheka kusasa, uzoficwa isikhathi sokuthi abantu bekwethembe bebuze wena kanti awukazi ubuze nawe. Kuzoshaya isikhathi sokuthi abantu bekwethembe bathi bafundise kanti awufundisekanga nawe. Kuzoshaya isikhathi sokuthi abantu bakucele bathi awusiqeqeshe kanti wena uqeqeshekile. Manje musushalaza nje, dila ebusheni, vuma ukuthi ngiyawuthanda umjolo ngoba ingozi lento ihlala ngisho ensizweni enhle efaka uthayinde suthi ibone enkonzweni idumiswa ithake kofana nawe ake iproblem. Nikhumula umuntu omdala nembatha umuntu omusha. Haleluya. Wembathwa kanjani umuntu omusha, ukhululwa kanjani umuntu omdala na?
Uyabona nje lapha emabandleni hayi ukuthi usathana ubhilitile. Cha kubhilite thina samavila sidili nokuphila kwenu. Impilo eyiphile ebusheni izokubamba usumdala. Njoba uyivuma lento luvuka hayi ukuthi njoba uvuka nje ubuthakathaka ukudlula bonke abantu. Cha unenkinga ela engqondweni. Umjola uphumile la. Manje usuze wayilahla nezipho zikamoya zikhona kuwe nazo sezeza fadalala sangasebenza ngoba nabazalwane bayamrejecta umuntu olinyaza usathane ephakathi kwenu. Assemblies of God uNkulunkulu akasize siyazi forgiveness. Thina la simukela abantu abaphuma ngaphandle exoshiwe ebandleni lakhe sithi amntwana kaBaba kusekhaya la usekhaya mukele ngena sizomethula lona ke ube khonza Estedam Church of God usephakathi kwethu siyama kusekhaya mntana laba bethu abashaya usathane phambi kwethu sibakhipha ngomnyango sikhanda amangcwaba sigqiba abantu uJesu abavusa uJesu uyaqakebula ingcwaba khipha umuntu phakathi sobani ukuba singcwaba abantu uhamba ukhuluma uthi sihlusha abantu abasha abathanda izolo uthandani wena yini wena uyithandayo haleluya nenziwa basha emoyeni wengqondo usathana ugangena uyazi usathana ukuthi isango lempilo yakho ingqondo akakwazi ukungena kuwe ngadlula ngala manje makutholakala ukuthi nawe izwa ulidli udla intshumayelo udla emcimbini ugibela intshumayelo izona kephe zakho awulidli izwi mawungalizi izwi kushutha ama security amasosha awekho la isangweni elingqondo usathana ungena ephuma ngokuthanda econsa amaconsi ngokuthanda kwakho ngoba isango lithe gengelezi ngoba izwi imgoqwana evalala ngoba asikho isona esifika kwesinamandla zonke izono ifika sibuthakathaka sikhula ngoba ufika uzondle uyifukamele sikhula isono sesikubulala usathana kanawo amandla iBhayibheli liqinisile usathana ngeke zekujolise nakanye ujola ngoba uyathanda iyo lento uJesu manje ngeke ashisa usathana esikhundleni sakho ethi ngizokushisa wena sathane ngibayeke ngoba uwo bajolisayo uJesu into enza ukuthi ethi ngizoshisa wena ukuthi akusaganga usathane sekuganga wena njengoba uluphuza uhleba nje lolule imlizosha njengolesicebi ngoba manje awuhletshiswa usathane uhletshiswa ukulalela inyama yakho ngoba manje sinikiwe injection sinikiwe umjovo oyizwi wokujova lenyama ukusilala ithobele umthetho kaNkuluNkulu ngoba izwi yona injection kuphela ngoba inyama yakho umzimba ufana nohlanya oluphila ngamaphilisi oluphila ngomjovo manje ngajovile uhlanya luvuka noma ngenyawo ungenza yonke into enziwa abahedeni mangabe ungajovi ngezwi ukuthi uhlabela amakhoba lesiphiwo usathane akaxova kulo lonke udaka udinga ujove ekuseni jova ntambama jova njengoba sikhonza iviki lonke nje azile kuzobukana sizojova uhlanya lolu lufuna umjovo luvuka qeda ukushumayela luvuka kumfundisi epulpit eqeda ukushumayela luvuka uhlanya lumkhombe ezonweni uzokuthiwa umfundisi usibani uwile wadla isono ningabe ngisamsebenzisa hayi ukuthi akamthanda uJesu hayi ukuthi akabisiwe inkinga ila lo mfundisi wasindiswa esindisweni kakhe akangawashi inkomishi akangadila nenkomishi wajabulela ukwahla kwamandla kaMoya Ngcwele wakhohlwa ukuthi kunento engidumaza sengiphambi kwabantu yakuphoxa unomzi wakho haleluya funa ukuthatha umjovo siyajova manje ukusindiswa akuyona indaba exoxwa impilo ephilwayo and ukusindiswa kuyona lento esiyenza leyo umphamisa izandla njani enza ukusindiswa lempilo iphila masingekho impilo iphila ngasese bengaboni abazalwane njengoba usuhletha uthula usumuhle nje uphethe iBhayibheli awusindiswa mwenze nje akona ukusindiswa lokho okwenzayo hayi ukuthi usindiswe ngoba uthatha umnikelo la lutho awusindiswa ngoba ucule ekhwayeni la uyaparticipate iyona into ekubangela ukuthi uzube nesibindi sokuhamba iminyaka uze ukuthi la kimi sikhona isibawo engihamba naso izolo sikhulumile sathi uNkulunkulu akamsebenzisa umuntu engekho ngcwele yikho nina seniqasha namakhumbi niyolalela umuntu okuthiwa uvuke efile uyashumayela
Akushiya ukuthi uvuka uzophendula kuthiwa uvukele ukuthi uzoshumayela. Athi bengifile ngavuka kwathiwa ngizokhuluma indaba. Ngokufa nje usuhlanzekile. Ususetshenziswa inkosi ngokuthi ubufile nje. Niqasha amakhumbi niyomlalela lo muntu. Ukungalazizi kwenza ube umzalo nobhayizayo. Uyadidekiswa udukiswa nayinjumayelo zabantu. Haleluya. Ngisake ngacishe ngangena enkingeni. Babucindi ngelilanga ngilalele inceke ishumayela ngoba kuyingozi ukuphila ngenjumayelo. Hamba yo grocery la nayi supermarket akubizi manje thatha ubasket ungenele. Ngoba yiyo lento ukuthi kwenza abantu abasha abakhathele emabandleni abakhathele imdodovu umuntu othi noma ukhonze ngezwe baleke uyophenye iBhayibheli ekhumbini asadlula estopini netekisi ngoba kuthi uzokhonza ngezwe intambama umuntu omsho okhathele lizonyuka kanjani izinga lokukhonza kunje. Yashumala lenceke yathi njengoba ungibona uNkulunkulu engisebenzisa kanje njengoba nje nganquma empilweni yami nganquma ngenza isinqumo ngoba ngeke uNkulunkulu ekusebenzisa ungasenzanga esakhe isinqumo. Nganquma ngathi inkosi mangeke ngalala nomuntu wesifazana ngofela phe kwakhe. Ngathinteke enhlizweni ngathi ngeke ngilunge phela ukuthi inkosi ingangisebenzisa. Hayi ngathatha iBhayibheli yami nganyukela emadwaleni ngawunquma. Ngangile kwenye indawo yangakithi ukuthiwa kusemadulaneni kunamadwala phezulu ngagibela phezulu ngiyonquma ngiyothatha isinqumo ngifuna inkosi ngisebenzise kakhulu ngoba ingithembile ukuthi ngenze isinqumo nayo. Ngathi mangihlala nje phansi mangihlala nje edwaleni ngisangiyahlala ngiphethe iBhayibheli wathi umoya ngcwele kimi ungakucela ukufela esonweni. Ngathatha iBhayibheli yami ngehla ngahamba ngayekhaya ngaphindela emuva. Zingozi ijumayelo hamba uzokhosa siphila ngezwi bantu abasha amasonyusa izinga sibuyele ezwini kusho ukujabula kodwa sibuyele ezwini asiqaphele ukuthi siyofunani masithatha amakhumbi sihamba. Nikuqula lezwe basha emoyeni wengqondo uyabona kuye kuthiwe funda ufunde mathematics uyifake ebuchosheni ukuze ungadlala amandiya kumisa esitolo ade uthi ngena makoti ufunde ube ne mathematics la ufunde ube yilawyer usinde mandiyeni kodwa mawungafaki ilizwi la uzodlala amadimoni. Yikho uthola abantu abafundile abanesingisi esiphezulu uthola ukuthi isingisi sigcwelela kodwa ingqondo empty uhamba ngamadolo esportini udakiwe kodwa ukhuluma isingisi usikhipha ngamakhala. Yikho moya amajele uzothola